uThami wathi umnyango wabapholisi no-community safety wawuthatha wafaka ngaphansi kwakhe njengondunankulu. Njengoba ehlezi ehamba nomkhwanazi nje, impela umkhwanazi esebenza kahle, kungenxa yokuthi uyena usebenzisana kahle namaphoyisa lawa akafaka ngaphansi komnyango wakhe. Futhi wakuncoma undunankulu uThami ukusebenza kukaMangobese Zuma uJacinta, wathi uyahambisana futhi naye. Kodwa umbuzo omkhulu uthi umnyango wezokuphepha KwaZulu-Natal iwona obophe uJacinta uMangobese Zuma, wamvulela icala lapha ePhoyinti uSigaxa Mabhandi wakhona, okusho ukuthi isinqumo leso esisuka kanjalo nethimba lakhe ngoba uthi lo mnyango ungaphansi kwakhe. Ngalawo mazwi-ke siyavuma phela umnyango urepresenta wonke lama government spheres kusukela unational, uprovincial kuze kufike locally. So sesingakusho ukuthi uThami usuke enze content, usuke enze ngathi unathi thina ama South Africans masithi abahambe, kodwa kahle kahle usuke ekhuluma ilanguage khankasa yena uthi abahlali kanye no ANC na.